Sanibonani nonke, welcome to Lifetime Solution. Omi phambi kwenu uNtokozo, abaningi bayangazi njenge-PA yakhe umkhulundaba ezitha enyanga yamacala. Ku-video yanamhlanje ngithanda ukunethulela ukuthi sine Black Friday sale ezayo esendleleni. I-Black Friday yethu iqala ngomhla ka-24 November kuze kuyophela inyanga yaka November. Please make sure ukuthi ayigmisti wonke ama products wethu, yonke imithi yethu izobe i-discounted to i-1000 rand. Just imagine 1000 rand. Ngikhuluma ngeyiphakamiso, isikhwama semali, dumba kasibumbu, konke kwasani kuyobe kubiza u-1000 rand. Ngiyazi abaningi benu nizokuthokozela. Abafuna ukwazi kabanzi futhi abafuna ukuthola ulwazi oluningi, cela ukuthi ba contact le number below, wena ucontact umkhulundaba ezitha unumber ethi 0788923264, noma mina njenge-PA yakhe ngizokwazi ukukusiza ngayo yonke into oyifunayo ku number ethi 0738307833. Ngiyabonga kakhulu isikhathi senu.